liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophanti akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi nginshiye bazali bami akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi nginshiye bazali bami awuphela uma ngaphela iqolo Qonqo malume. Malume. Manje Imini usikhova malume. yini ufuna? Oh, malume bengizosho ukuthi sanifike namhlanje esikoleni. Ngiyowenzani manje esikoleni wena? Interview nje malume. Interview yani leyo? Bafuna ngiyoba uthisha yini? Ungaba kanjani uthisha malume kubena no grade 10? Aha, usuyaphapha ke njalo. Malume kufunana abantu abazoklina ingadi laphana. Manje ukhulube senginezile CV yakho athi ngikhamisela. Hey. Oh, mababuye baphaphe nje. Ngithe ngifuna umsebenzi yini mina? Hayi, ngeke umuntu ngesakwazi ukulala nje avuke ngo7 noma avuke ngo8. Sengimele sabenze. Angizange malume ubuthini? Angisho lutho ngithi ngiyeza. Ngizokulandela. Oh, isiyobonana khona malume. Siyakubingelela bhuti, siyakwamukela la esikoleni. Lo okhulumayo use uDlomo, uacting principal wala esikoleni. Lo oleceleni kwami ubaba uGatsheni owusihlalo weSGB. Njengoba ulana ke sizokubuza nje imibuzo ebe4 ukuze sibone ukuthi qualify kulo msebenzi. Oqala uthi ubani umdlali odumile? Oh, kusiyami shembe. Oh, umidlalo odumile engimaziyo mina, umidlalo wokuqala Maradona. Omunye umuthi uMacristiano Ronaldo omunye umidlalo edumile engimaziyo. Okay. Ngicela ukubuza ukuthi inkululeko yabakhona nini la eSouth Africa? Imankululeko yaqala kuba khona la eSouth Africa ngo1974. Imizamo yokuqala leyo yaqala kuba khona ngo1974. Yasiqhubekwa njalo ke yazophumelela lapha ngobo 1994. Okay. Owesithathu umbuzo wethu. Ungabe kuliqiniso kangakanani na ukuthi iMass inamanzi phakathi? Ngingasho mina ukuthi mabafu wami ayekho umuntu enolwazi leyo nto. Ayekho nje noyedwa umuntu enolwazi leyo yonke. Even omasa science namanje basaqwana yingiwe lo mayinto leyo. Basayibhekisisa ngamanye imeso. Okay ke bhuti. Umbuzo wami ogcina uthi ke kungani ufuna lo msebenzi? Ima simple question nje. Hayi man, ima answer. Ngisho ukuthi lo msebenzi lo nginema experience nje. Emankulu kabi ngalama experience futhi ngiyawuthandiwa kakhulu. Ngibona ngiyumsebenzi ngithi ngiyawuvuthulula nje ngempela lo ngikhipha imanyawo kuNkosi yami. Hayi sibonge Nkosi yami phathi. Kubonga thina kakhulu mfowethu. Angingabazi nje sikuthathile wena. Sikuthathile owakho lo msebenzi. Hayi, Ntotana. Ya Nkosi. Uqashiwe. Siyabonga Nkosi yami. Siyabonga thina. Hayi. Ukhonze ekhaya. Hayi sibonga Nkosi yami. Isabiwe kahle la Nkosi yami. La ntambama nje sokutshela ukuthi nizoqala nini ukusebenza. Can't wait Nkosi yami. Moya can't wait. Basingisa usayivuthiwe Nkosi yami. Sibonele ukuthi ubonga bakhala phathi. Manje kwake manje tekithi manje una usibhekisela ngaphakathi uyashaya ama interview. Ngibona ukuthi uyangibambezela ngikahle ngiyoshaya interview lapha. Angeze uphasiwe lapha answer mina ngiyayazi ngokutsheliwe mina. Mangibuzwe lapha ngaphasiwa yonke le nto. Hawu ngicela ungitshela nani nephepha qinani nephepha. Thola imaphepha fast quick share. Imibuzo yokuqala wena ungayinaki imibuzo uphenduliwe lokho abakubuziwayo. Umbuzo wokuqala kumele usho ukuthi imaphepha phela usho sami masikhathi Nkosi yami. Man,
Mabakubuza nje imibuzo wena uyasho ukuthi Hey, hayi. Shona answer zokunika yona Anaku. la. ungayikhombisi lapha abantu lamaphepha kuzojampisiwe amandoda akini. Kokuqala ufike usho ukuthi uqala uthi uqala umedlalo uMaronadi. Ungasho. Bhala nje yonke into mina zolontoza. Maronadi. Ungasho bhala. Cristiano Ronaldo, mase kuzoba ubani lona? Maradona. Ya, Maradona. Okwesibili imibuzo. Umuntu bamba number 1. Wesibili uthi lapha yana ukuthi nakho la ukukhumbula yonke le nto. Uyayiboniwa ngathi lento, uyayiboniwa? Ya, sakhaliwa phansi. Then ekugcineni ngci mase bakubuziwe uthi wena unema experience. Uyayithanda futhi imisebenzi. Phuthumiwe, imisebenzi uyithola lokho. Ungasho ukuthi uthathe kimi no. Hey angisazi ke. Maye. Yebo bhuti njani? Siyaphila. Okay, siyaphila nathi. Ngicathi wena nawe wesi4 beze ku-interview namhlanje ngithi. Okay. Lo khulumayo hey awusekho comfortable la. Lo khulumayo uSehlomo oyi-acting principal yalesikoleni. Ebese lo kube usihlalo we-SGB ubaba uGatsheni. Usizoku-interviewa uyena ozobuza imibuzo. Usingaqala Gatsheni. Hayi wedina ukuthi engiyibonayo ake sithi ukuyishintsha imibuzo. Asishintshe. Ndodana. Awungitshene lana. Ubani igama lababo wakho? Oh, kudala kwaku. Ngabe Maradona kodwa seko Ronaldo. Okay. Wazalwa nini? Imizamo yokuqala yabakho no1974 yaze yaphumelela ngo1994. Wemfana, awungitshele kahle. Uphilile kahle lekhanda? Oh. Man, ngifuna ukubona. Kanti Akekho nolwazi lwalokho osascience abasacwaneni. Okay. Awungitshele kahle. Ngizwa ukuthi unezingane eziningi. Njengoba unezingane eziningi ngoba phela usamncane kwenziwa yini lokho? Ukuthi ngine-experience futhi ngiyayithanda nje. Ngibizelwe lento. Hayi. Simenze njani? asina choice. Hayi ndodana, sokufonela. Ukuthi sengijwayele abantu mabethi bayosifonela abafoni. Skova. Ozala. Sonse. Bhuti. Ngikubiza nje lapha khona into engifuna sikhulume ngayo. Into engifuna sikhulume ngayo Skova, uyakhumbula nje izolo noma kuthanga ngeValentine, uyakhumbula ukuthi uperformile? Wayaseka. Ingoma yakho Skova ibikwe elinye izinga. Angifuna ukuqambela manga bengalindele ukuthi wena kulolu yahlobo lomculo ungenza kanje. Nami ngithuke sengathi khona abantu abangidonsayo yangithokozisa le yanto. Yebo. Hayi ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Ngalokho engisho bengifuna ukusho ukuthi cha ingoma yakho yinhle kakhulu futhi umnandi lo yamculo wakho owenzayo. So manje engizama ukuzokubikela konako ukuthi iyenzeka Skova uthola ukuthi abantu bagcwele ezikoleni bazama ukufunda kanti ikusasa labo alikho ezikoleni. Lilele kuphi lapha ya etalenteni lomuntu ana. Yebo. So wena ngizokucela ukuthi uzame ukuthi ngayo yonke indlela ugxile uphinde ufocus lapha kulomculo owenzayo. Manje inkinga somculo umbe ephaketheni manje imali siyayibona nasekhaya akekho umuntu osebenzayo. Umalume nje bahleli lapha ekhaya.
Uthi mali umhleli akasebenzi. Uhleli manje ungasebenzi. Oh. Hayi awuzwe. Kunganjani ayisho uyakhumbula ukuthi kufuna ngalabantu ababili. Sir. Kunganjani mhlawumbe mangase ukuthi wena ungilethele iCV yakho malume. Ngithi kuyibheka bheka ke ngizobe sengenza sure mina ukuthi hayi na kanjani. Oh hayi. iCV seka ngayithola ngisho kusasa hayi inkinga ngayithola ngisho kusasa. Lalela lento engiyenzayo ke ngizobe ngenzela wena ukuthi nikwazi ukuthi niphushe lo mculo wakho. Ayijwayezwa lo ndaba. Hayi ngikuzwa kahle seka. Ngizoyiletha nje futhi kuwena ngqo. Ungabeke usuyizwe uthathe uhambe uyifafaza la isikole sonke ke le ndaba lengizwe sisho abantu. Hayi khuleka seka mina nje ungangithemba seka ungangithemba. Leyo nto engiyenzayo ke ngiyenzela ukuthi wena ukwazi ukuthi uphushe ngala nasemculweni ngoba ngala ka education kukhona la ngabalansile khona ayijayibona ndaba. Bonayo seka. Endaba Inkinga phela sithanda ukuba personal man. I'm just joking. Ilokho ke engifuna ukwenza isikole. Kusasa ngicela iCV ize la kumina. Ekseni. Hawu noma kanjani siyakhuleka iCV uzoyithola seka. Ungatshela umuntu ke njalo. Khuleka zip. All right. Yes. Kulungile futhi. Uqashiwe. Awu. Yabona ke uyopeduza phezulu kwezimbalike lo muntu omqashayo. Engile. Angiyazi ngempela. Yo. Kwene kanje la. Imakhulelo ngaka. Imakhulelo ngaka. Hayi mina noma kuthiwa unginikanga le mbuzi Hayi bengayifuni. ngikutholiwe le misebenzi kodwa ngaphandle kwami. Yo nkosami sasaveleliwe nkosami shembe. Hayi futhi kube. Bona uqala ngala mina ngiqalewa ngapha madoda akithi. Hayibo, khaba le George ithale emoto. Ona imisebenzi yazi uzoqoshwa. Ichaza ukuthi ngizothenga imoto ngalomsebenzi. Hey uhlezi uyathiwa nje. Hey. Hawu nkosami. Asamba kusiyama yazi Kodwa qoshiwa le misebenzi. Ngizongilimaza kusiyama uzongilimaza. Kodwa thula kanjani nomsebenzi wena? Limazi ngine. Hey unathi unayo ama-experience, athi unayo ama-experience. I have. Baqashwa kanjani phela neyobhadila full. Hey mina ngisebenziwe nawe. Hawu. Ngiyoqhama futhi mina manje. Futhi ayikho indawo yazi yokuqhama la. Angazi nami kodwa Khamba bheka manje wokuqhama. ngapha. Content lapha nginamanje.